Mina ke ngikhala ngokuthi manje udayise umuzi wami. Udayisa umuzi wami la muzi ngothe mina ngo-70,000. Ekudayiseni kwakhe udayisa 150,000. And mawubala imali engayikhipha lapha it's more than that. It's more than 150,000. 150,000 into engekho lapha imali engayispenda lapha. Ngiyanibingelela nanke babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. Umgwenyaka umsavukazi Mvuleni. Intokazi zala Mamkhize. Namhlanje ke sivakashele ekhaya la kwaBabumvelase othi wathengisela uBabumkhaliphi umuzi wakhe. Sizoqoqa nje ubufakazi sibone ukuthi uqinisele kangakanani methi umuzi ngempela owakhe lo odayiswa umuntu kade ifro yakhe. So ke sizoke sibone uBabumvelase, sihambe siyobona nomakhelwane, size siphinde sibone nekhaya la kwakhe la kuhlala khona abantu athi ubarentisile. Kodwa ke asike sibuke ukuthi konke kuzohamba kanjani. Asibabona. Sawubona baba kunjani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi. Mina ngumamntolo ngakandlela. So sifika la singaba ka Black Life TV kuhlelo oluthi Enough is Enough. Ubhuti uye wangibhalela, ubhuti Mkhaliphi wanesikhalazo esikhulu ukuthi ayekho right kahle hle khona into eyenzakalayo ngo-ex muntu wakhe akade ethandana naye and ngathi uyimisele ngokuthengisa ikhaya lakhe. So sabuye sahlehla bekufanele sithole kahle kahle umuntu owamthengisela indawo. So cathi isizathu ingakho sila isona leso. So ngicela umuphe nje ithuba umlalelisise nokuningi engakushongo mina. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana. Ngibingelele baba. Ngixolise singiqhama nabantu baka TV baka Black Life TV. Ngike ngafika la ekhaya previously ngizochaza indaba ukuthi nginenkinga engibhekene nayo nandaba ka umama lo besibambisene naye ukuthi udayisa umuzi. So now la nto isingihlukumeze kakhulu such the way ukuthi sengibone yabothi hayi ngithola abantu abazongilekelela ekuthenini kuqoqeke ubufakazi bonke bokuthi ngempela umuzi ngawuthenga umuzi ungaphansi kwesandla sami. Ngoba ngithe angize nabo lana bengizocela ukuthi baba abachazele naye ngokuthi mina ngafika la ngumuntu ozofuna indawo. Yes, sasifike nawo olokhu mama sihambe sicinga indawo khona la sa-endapha ke sesifika kuwe ubaba wasesixhumana-ke nabafowabo kakhe ubaba abanye abangekho. So-ke ubaba wazosithatha wasibeka khona ngale zansi wasikhombisa indawo le lokho wengithengisela yona. So ubaba benzocela ukuthi mhlawumbe naye-ke mhlambe abeke mhlambe-ke lokho mhlambe akubekayo ukuthi mhlambe nangempela ukuthi yimi na engathengayo. Kodwa-ke mina imali nje yonke ngangiyifaka umfowethu kwi-account kamfowethu uBathi uThokozane ababambisene naye. So nje ngathi nje yonke into bengenza kwesikhathi-ke bengibuye ngihambise futhi u-cash ngilethe bona obaba mhlawumbe uthole mhlawumbe khona abekhona bengiphuthume ngigijime ngifike kubona ngifike ngibanikeze u-cash. But most of the time imali bengiyifaka via ilokhu i-account. So okungiphatha kabi kakhulu-ke ukuthi umama bese esezodayisa umuzi uyangixaka ukuthi ungadayisa udayisela umuntu umuzi kanjani ngoba ngicaka ukuthi ama-proof ama-payments angiboni ukuthi mhlawumbe ukuthi unako. Kodwa-ke mhlawumbe-ke asazi noma mhlawumbe akhona anawo yabo. Kodwa-ke bengithi ake ngisondele nje kubaba nabo abafowethu laba Black Life TV nabo bazoyizwela ngokwabo. Mhlawumbe-ke nabo kukhona mhlawumbe la bangabuza khona for nabo ukuthi bagculiseleke. Ilokho ngiyabonga. Hayi ngiyakuzwa lo okhulumayo ubaba uMthengi. Ubaba uMkhaliphi wafika la
ehamba ecinga behamba nomama wakwakhe bewu-2 behamba ngemoto ebomvu behamba befuna indawo. Ngabathatha mina ngathi zikhona iy'ndawo ziyatholakala. Ngabathatha sahamba sobakhombisa indawo, bayibona futhi indawo, bagculiseka ngayo futhi. Bethe sekuqala sokukhokhwa, imali beyifakwa kukhona umfowethu ongekho la ekuthiwa uThokozane. Engambiza ngoba phela iy'ndawo ngeke uyidayise uwedwa. Iy'ndawo samdayisela sinoThokozane. Wayiqala ukuyifaka imali, uthe meseqalela ukufaka imali, waqala ubaba uMkhaliphe wabiza ama-TLB wambisiza, waqhubeka wakha. Noma kade bakha kwesinye isikhathi beke bafike la kwami bephethe iy'gubhu bezothatha amanzi bahambe bayokwakha lapha eNzansi. Yiloko nje engikwazi ukuthi umuntu esimaziyo thina ubaba uMkhaliphe. Umama siyamazi ngoba behamba naye, kodwa nje umuntu okade efaka imali bekubaba uMkhaliphe, indawo kababa uMkhaliphe indawo. Mase ngibuze nje baba, indawo ayifani. Kwesinye isikhathi kuhluke uthola ukuthi indlela ekuthengiselwana ngayo nendlela okufanele ubekwe ngayo endaweni. Kwezinye indawo uyayithola itayitela, kwezinye indawo inkosi nje iyakukhombela isike, kube khona omakhelwane abazofakaza bebone ukuthi okay indawo yakho. Mhlampe-ke isivumelwano seni sihambe kanjani? Unawo amaphepha ubaba uMkhaliphe noma kwavele kwakhonjwa nje kwenziwa ivumelwano kokukhona nomakhelwane mhlawumbe ufakazi nje kwaba kanjalo? No, alokhu lana awekho amaphepha. Lana nje umuntu uyakhonjiswa indawo, ayibona indawo abese yaqala uyahamba kuyakha. Awekho amaphepha akhishwayo lana. Oh, okay. Ngiyabonga. So-ke ngiyacabanga ukuthi le information esesinayo manje isigculisile. Ngiyacela ukuthi mhlambe sihambe sobheka ekhaya since wathe kukhona abantu abahlalayo khona. Yes. Sike sizwe nje nabo ukuthi sithini isitori sabo, kwenzakalani. Enye into engifisa ukuyizwa ukuthi ufuna ukubakhipha yini abantu mhlawumbe kungene wena uhlale or ba-right behleli khona njengoba wathi uyabarentisa kodwa abangavumi ukuphuma uma ngabe ukuthi bakhishwa yilaba sebedayiseliwe manje. Ba abantu engithi mina esizivumelene nabo kahle kakhulu because even umfana wami ehlala khona lapha because ngabacethi irent bangayikhokhi, yeah, understand, just because bahlala umfana lapha so uyayibona bamngengengane yabo so bengathathi rent. So then base after ke ngoba kodwa ekufini kwabo befike bezo rent, but ke mina ngibaxoshi kuphela ukuthi mina angifuni baphume lapha ngoba nami ngiyahlala lapha. Yabo. Ngiyahlala nami lapha kuphela ngibamba amatoho ngala eThekwini ngibuye futhi ngizohlala futhi khona lokho khona ekhaya. Oh, okay. Kulungile, ngicela sondele ngakhona ekhaya lakho. Siyabonga. Mbuka lapha ekhaya njengamanje siyasukuma siya ekhaya lababa uMkhaliphe, sizoba nengxoxo nje nabantu abahlala khona njengamanje. Stay tuned. Sawubona kunjani? Yebo sawubona. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ngiright nami. Mina ngumamtolo ngwaNdlela. So ngihamba nobaba uMkhaliphe, ngiyathemba ukuthi uyamazi. Mhlambe ngabe ninazana kanjani? Ubaba uMkhaliphe ngimazi ngokuthi ngifikela endaweni yasemasayithini ngizofuna indawo yokuqasha. Okay. Ngamyalela omunye ubaba bamntuli ula nje ngaphesheya. Kade sifuna indawo yokuqasha wasixhumanisa naye-ke. So sangena bangonyaka 2023 ngoDisemba. Basangena ngoDisemba 1. So wasesichazela-ke ngesimo sala ekhaya ukuthi kade namakhodi nje sonke isitori wasichazela ukuthi kwenzakalani. Okay. Angazi ngasichaza naso. Hayi inkinga ungachaza. Ngoba kona side kakhulu kodwa nje wasibeka nje isithumbini. Okuwukuthi wamchaza umakoti wakhe ukuthi uMadlamini nje kwaba nesiphithiphisane esenza phakathi kwabo-ke wagcina sehamba kumakhodi. So naye akahlali la, uyafike nje uhlala eThekwini ngoba busy nomsebenzi. So sasesacela ukuthi sicela indawo ukuthi siqashe ngoba nathi sinesite esayithenga la ngezasi. Nayo binestory nje sicishe sifane nalesibini umbango sasisithengile. Sithi sokwakha sathola ukuthi nayo inombango yaphikiswana ukuthi omunye abengafuna ukuthi ithengwe, omunye ubefuna ukuthi idayiswe. Oh, okay. Ingakho sagcina sesifuna umqasho-ke.
Sathola-ke ubaba uMkhaliphe wasiqashisa kwasichazela ukuthi iy'nto zakhe lezo uzisikhipha uzibeke ngapha because bese nempahla eningi thina. Okay. Sahlala-ke la sihlalile nje isikhashana nje impela mhlawumbe kwaku-3 or 4 months. Sabona sekuqhamuka usisi la waqhamuka ehamba namaphoyisa. Okay, uMadlamini. Baqhamuka nje beqhamuka bebaningi lapha ngangazi ukuthi kwenzakalani kodwa bathi mase befika la wayichaza-ke washo ukuthi uMadlamini umakoti wabhodwa la ekhaya. Okay. Naye nje wachaza isitori esifanayo nesamkhalipha ukuthi kwaba nokungazwani agcine sehamba kanjalo kanjalo bese ethi bezobheka ukuthi kwenzakalani. Ngabe umuzi uthengile ngithi cha asuthengile thina umuzi siqashisile uMkhalipha kodwa usichazelile sonke isitori kwenzakalani because nathi besifisa ukuthi mawudayisa singawuthenga. Wasiyasho kwaMkhalipha wathi akawudayisi ngeke aze akwazi ukuthi awudayise indawo yakhe le usazobuya azolungisa. Okay. Kwakuthi kuMadlamini uveza ukuthi uyawudayisa wasicela ukuthi uma ukuthi siyafisa ukuthi sithenge singawuthenga. Niwuthenge kuyena nikhokhele yena. Wengachazi usokhokha kubani kodwa nje wayethi nje mase ufuna singawuthenga ngoba wazi wasichazela ukuthi mawukuthi imali asinayo so lesikhokha kancane. So ngasamtshela ukuthi angithandi ukuthi sithenge indawo because sinendawo vele siyithengile okuyimanje enombango esesize sayikhokhela sithenge kumuntu wayidayisa abantu omunye akafuna. Thina uMkhalipha sithethe le ndawo akayidayisi. So beloke-ke leqhubeka-ke esho njalo lengifonela ngoba gcina sithola inamba yami engifonela-ke esho ukuthi indawo yayidayisa abantu bazole befika-ke bezobheka. Bevele befika-ke abantu njalo la. Kokunye uthole mhlawumbe kuzoma iy'moto lapha ngaphesheya zibuke zingangeni. Bafike nje babuka indawo kuthe ekugcineni kwase sasifonela-ke sesitshela ukuthi khona umuntu oseyithengile usefake ngisho imali. Okay. Hayi sathi naye akunankinga-ke phela uma ukuthi ngisho njalo thina sizokhuluma kodwa noMkhalipha ngoba sangena ngoMkhalipha. So yonke into ebiyenzeka umkhwenyana wami bemdlulisela uMkhalipha ukuthi kwenzakalani. Okay. Kuhamba kwesikhathi wasifonela ubhuti okuyena uthenga indawo ngoba wathi uNdwandwe. Wasichazela isiVakandwana. Wasifonela wasibuza ukuthi sikhokha malini samtshela ukuthi sikhokha malini malanga 800. Wasethi ucela kuleyo nyanga nje ethengile wathi ucela ukuthi leyo mali singabe sisayine kuMkhalipha. Ucela ukuthi sinikeze khona umfana usiklinelayo ke le ngadini. Ola iyadi nje. Ucela ukuthi sikhokhele umuntu ozoklina ilokhuzana la shaya yonke ngehlahla. Savuma nje sangasho ukuthi okay kulungile. Ekuvumeni kwenu namtshela baba uMkhalipha ukuthi sekunoshintsho. Savuma ngala kubhuti uthi okay kulungile siyezwa samtshela uMkhalipha ukuthi hayi kunento esikhulumeka ekanje. Okay. Hayi lo keshilo uMkhalipha ukuthi hayi into enjalo ngeke ize yenzeke. Weloke esho ukuthi uzofika ngala ukuthi isikhathi akasithuli. Kodwa yonke into ebiyenzeka ubem-update umkhwenyana ngoba kuthe kuhamba kwesikhathi wese ubaba lo wayethenga indawo wasisendela i-account. Wathi imali singabe sayifaka kuMkhalipha. Asiyisende kwi-account yakhe. So ngaleso sikhathi esho njalo ukuthi thina sihlala imali singayifaki. Aphinda fone nenze njani. Sithi naye ngeke azange size siyifake imali. Asho umkhwenyana angikwazi ukuthi ngafaka imali kuwena ngoba mina ngingenele ngumKhalipha. Umuntu esimaziyo thina la uMkhalipha nokuyena owathi mangabe sefuna ukubuya uzosazisa siphume. Manje asikwazi ukuthi singathatha imali siyinikeze wena ngoba asikwazi thina asingenanga nawe. Kwawukuthi kule kunaleyo mpikiswane-ke imali abuye athi okay asihlaleke singakhokhi singamniki yena singamniki uMkhalipha. Hayi simtshele futhi uMkhalipha ukuthi hayi usethe kanje. Kuloko kokugcina kusenda iVN-ke sendela umkhwenyana wami ukuthi basinikeza isikhathi bekuba February because uthe nje emva kwePhasika. Sho njalo uthe nje emva kwePhasika uzohand over yena. Hawu nje funa usidinga siphumile thina ngoba manje ubethi lento ubethi akajahile ukuthi asondele la kulenda kodwa ngoba uyabona thina umbango uMadlamini umtshela ukuthi akangayizwa nje into ekhuluma uMkhalipha. Nakangamnaki nje uMkhalipha yonke into mengabe ukuthi uMkhalipha kunento afuna ukuyikhuluma uMkhalipha akakhulume noMadlamini yena akasahlangene nolokhuzana. Baba Shange, hope uyaphila mfowethu, uNdwandwe okhulumayo. Ngicela ukubika kanje. Ngifuna ukulungisa isimo.
ngifuna ukuqeda le confusion nje le ye-rent nani nendawo ukuthi ekabani. Ngiyacela ukuthi end of April kube ukuthi inyanga yini yokugcina. U-April nje njoba sikuMarch nje manje siqala uMarch. Kuyaqala u-April, end of April ngiyobe sengicela ukuthi ningidedele ngiyofika mina ni-hand over key kumina sengizothatha over. Ngenzela ukuqeda nale confusion. Bengekho kuyihari yokusondela ngapho, but ngenzela nje nokuqeda i-confusion ukuthi indaba ye-rent nendawo ukuthi ekabani ukuze ngazi ukuthi ngibhekene nani, ubani engibhekene naye. So kube yiphutha vele kwakhona ukuthi nigcine nitholakala senila phakathi nendawo kwabantu ababili noma abathathu about indawo. So-ke kwenzekile-ke, so-ke iyona ndlela engibona ukuthi izoqeda ngayo ukukhuluma le. End of April, I'll come there. Ngithatha ukhiye. Ngizobe sengizohlala lapho kahle kahle. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Akahlangene noNdwana. Ngoba uyambuza umkhaya ukuthi kona lento isisifaka phana indawo thina because sifike ngomkhaliphe thina. Yes. Manje uMadlamini nathi asimazi sambone sefika lesesichazela. Vele ke wayesichazelile umkhaliphe ngaye ukuthi unkosikazi wakhe. Kodwa ngokungena la asingenanga nguwo. Ngaye uMadlamini. Sangena ngoba umkhaliphe ngoba bekunengane kabamkhaliphe besihlala nayo la. Okay. Ize yadrop esikoleni unyaka ungapheli ngenxa yokuthi bisibona le nkinga kade yenzeka ukuthi kule kufika abantu la bethi indawo bayithengile because bingasahleli kahle nayo. Ngoba yagcina nje impela indlela ehamba ngayo ayibangasekho mnandi. Iyashiya isikole nje phakathi nonyaka. Fuze ngabe kufanele ngabe iqede ngonyaka odlule. Besiyoqala ke ngale. Kodwa yadropa ngoJune ngenxa yokuthi ibibone ukuthi isimo ngendlela esekuyisona. Ibingasakhona yona ukuthi ihlale because ngangileke incenga ngithi hayi asibekezele mhlawumbe mina mangabe sengakhile lapho sohamba nawe ukuthi ukwazi ukuqeda isikole. Shuthi naye yabona ukuthi ayengeke sengaphezulu amandla ngoba noma waye wayesefonela ngazi kuma waye ukuthi wesethola kanjani mashuthi wafonelwa uyena Madlamini because wesetholile ukuthi ngihlala nayo la ingane. Wesefona ke noma ingane ukuthi ayengeke ingane ngcane kodwa mina ngangishilo ukuthi asinankinga ingane singahlala nayo. Yagcina ihambe kanjalo kwisikole ingasiqedanga ngenxa yokuthi siyasaba. Baba uMkhaliphe beyifika yonke le information kuwena ufonelwe utshela ukuthi kwenzakalani abantu bayafika bazobheka indawo abathi bayithengile nakhona futhi ungazi ukuthi kwenzakalani. So ubuthi uma bazokwenza kanjani? Ngibingelele imama. So la into ethi ekuyenzeka sithi ba ngayithola i-phone call yokuthi twa uyadayiswa but ke you know it is story mosizomunye umuntu uyayibona lonto le. So angayithatha nje zif yabo because nami nginalento ukuthi akekho umuntu amaso adayise umuzi engasiwona wakhe angazange awuthenge engazange enzelwe engaza contribute lutho. Suthi beyifika ke leyo nkulumo leyo but ke batshetha hayi no if makhonto uthiwa usethengile then yila kunobaba bengixhumana kakhulu lade ukhuluma ngabantu babuNtuli umfundisi of which uyena umuntu besikhuluma kakhulu naye because nami ngiyafika athi angifiki ngiyafika ngizobheza isimo sinjani kubantu mangifikele ke bengiba nebhadi labantu kufike belokhu bengaqhamukile. So kodwa ke omakhelwane abami bengitshena ke abanye baba advise ukuthi bafethu niyazama nanokuzama ukuthi nithenga lo muzi because siyamazi umnikazi lo muzi ukhona yabo lo uxabane nomkhonyana wakhe. So lento ayenzayo kusasa if niyithenga nizoyifaka inkingeni. So nabafethu abanye bebekhona ade ngibesixoxa ke nabo bathi hayi nawo amehlo bafakile naye kubhutwa la ekhaya athi hayi no khulileka mfethu ungenza okwenzayo lapho kwenza khona but if makunenkinga ekhona isondele yabona. So ke ziningi into ababezikhuluma ke bekhuluma ukuthiwa wise man cosha amaphepha kwenza zonke into kushola uMadlamini ukuthi ngizacenga ngikwazi shana ukuthola nendawo zokulala ikhuluma kubantu khona yabona. So now uyabona bese ngibuka ukuthi mhlawumbe athi mhlawumbe ikhanda lakhe alisathathi kahle but ezinye izinto ubuka ngazinakisisi kahle but kodwa ke bengikhona yonke lento bengikhona yonke lento enzeka but nanomfana ngamtshela ukuthi akahlisa uma ngoba sikhuluma nabo
laba abafethu abaqashile uthi hayi no if nithi umfana o-right kulungile ke nami akho nkinga yabo. So ke lento ibihamba ifika ke umfana wangitshena sesafisa xoxa nawe ngitshela hayi kunocinga alithola kulokho usizwa wafonela usisi then wasenikeza yena kwaneza nomfana lo wami wamtshena ukuthi hayi fana uhambe la fana uhambe ufunda likamasho asakho la le ndawo ngesindawo siyayidayisa siyayibona lonto. So ke wamtshela ukuthi hayi lo muzi wakini lo yebo lo muntu okhuluma lonto le khohlwa uyena laba yabo nje bokukhona laba abahlezi lapho ngibona into engixoxa nabo if anything goes wrong mina angizosuka lapha eThekwini akukho kude mawla yabo ngifike ngesikhulu isigijimi ngizobheka ukuthi yini inkinga ekhona but ke yenzi ke bagcese bengifonela ke sengithola ukuthi hayi kunombhuti undwando bathi osethenga umuzi useyangitshena lo ndwando uthi hayi mfowethu umuzi akusesiwona akusithi washi ilokhu babathi ngimfonele ngamfonela ngoba nabo fake phela nabo ngibaneze ilokhu ingalungu ngifaka bona kakhulu because umuzi phela umuzo wami nawo ngase ngikhuluma nawo ndwane for ukuthi ngimstop kulento alowebhiza ayikhuluma ngamtshela mfowethu umuzo wami yonke into yabo. So ke manje yena ke useyangi-advise yabo ngamtshela ngeze ngi-advise mina uyena ukuthi angihambe mina ngiye kuMadlamini ngiyofuna kuMadlamini ngizokhuluma noMadlamini mina because umuzo wami yena mezikhuluma noMadlamini banezana imali noMadlamini angihlangana lonto mina yabo but umuzi at the end of the day umuzi wami uthi wayesethi lo baba mina ngihambe na sokuthi abe yimina uMadlamini uyena lo ndwandwe lo yabo. So naw ngathi mina lento mina angize ngisebenza angizange futhi phinde ngilokho agcina isikhathi umfonela futhi angizange ngifune ngikhuluma naye ngoba angina ama dealings nawo. Kwakufika omunye umyalezo futhi ophuthumayo ukuthi kufike ubaba omncane wakhe uMadlamini bangicela lapha ababuntuli hence umuzi usuyadayiswa. Mangifika lapha angizange ngiye lapha ngoba ubaba wakho omncane mina ayeke into engihlanganisile mina naye ukuhlanganisa kwami kwawukuthi mina ngihamba ngolobo lingane yakhe I've done that. Okunye nokunye ukwakha lana nokufika kwami lana into engamthinti leyo yayibona lona ngoba akazi lutho ukuthi wakwenzakalana yabo. So angizange entertaineke into yabo ke bayikhuluma bodwa bayiqeda bodwa ngale ngoba angifuni kusasa kuthiwa nami ngangikhona sengicela sengiba senkingeni ngathi ngangiyofunani lapha angizange attendeke leyo ukuthi bangibizele lapha bengibizele indaba umuzi wami yayibona lona ingakho ngazange ilokhu ngihamba into yabo. So into ikanjalo ke lento yeah. Sibonga kakhulu ma usinikeza ithuba lakho ngibona ngazuthi noma omakhelwane usefikile so ngiyacela nje naye asondele mhlambe khona singasicela ukwazi kuyena. Uyaphila ma? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami siyabona ngathi usibubhizi ushabasheka osukwini so siyaxolisa ukuthi sikusukumisele phezulu engazuthi umntwana ekubeni umdala uyazizala kodwa ngiyabonga nje ukuthi uke wasondela mesicela ukuthi usondele. Mina kuma Mtolo ngwakandlela ngicela ukwazi waba isibongo. Mina ngokaMdlophane. Mdlophane. Yebo. Oh okay. Ngibona ngazuthi umakhelwane waleli khaya leli. Mhlawumbe ongenzeka ukuthi like wabanikazi balomuzi wala ekhaya kaMkhaliphi bafika wena usufile kule ndawo. Ya uMkhaliphi umakhelwane wami ufike futhi sengikhona. Okay. Ya nokuvulwa kwale site ivulwe sengikhona. Okay so bowubona yonke into. Isikhathi esiningi bengibona ngoba bengiseduze. Oh okay. Ongenzeka futhi wawukhona ekade bekho. Noma ngangingekho ngesikhathi ebekwa kodwa waziveza njengomakhelwane ukuthi hayi sela uzoba umakhelwane wami. Oh okay. Ma udaba esihamba ngalo aluluhleke. Akekho right njengamanje baba uMkhaliphi ngesimanga sokuthi umuzi lo uthola ngendlela ukuthi udayiswa umuntu obengupartner wakhe hayi umuntu anaye njengamanje. So ngicela umuphi isikhathi nje umlaleli ekuhlaziyela kahle ukuthi sithini story kodwa thina ebesikufuna ilokho engicabanga ukuthi usukuchazile kodwa ke mhlambe ke mangase uzwe nangaye mhlambe ngagcwala incwadi. Ngiyabonga ukusikhumsana. Yebo, bingelele mama.
Ngibonge manje isikhathi sakho. No, ngixolise Nkosi yami ukuthi ngiphazamise ngisasebhizi nawe ekhaya. Sengicela nje isikhaleni. Ngenhlonipho enkulu ngicela uxolise ngelapho. Isizathu sala ngibe nenkinga uma ngithi ngangamchaza naseqala ukuthi sibe nenkinga naye ulokhu umama lo wala ekhaya. Uthi kunezinto besezenza bisekho right. Sahamba sawa kubo zonke lonto sagcina sesibuya ke ngibe sengibuya ngedwa ke sefathi ulokhu umakoti athathe impahla abuyele ekhaya kubo ngoba uhlume umendo umehlulile. So manje ke sekuhambe ke kwahamba ekuthenini manje sengithola manje ukuthi umuzi sewudayisile. Ngixa yokuthi hawu umuzi umuntu angawudayisa kanjani umuzi ngoba kahle kahle ngale nkathi ehamba uba umuzi bekowakhe bekufanele kusale umnazo umuzi kuphume mina engasona umuzi umnazo umuzi. So now lento ke emani yangixange kakhulu ngeba ngiyothi abantu bebengena beshintshana bebheka ukuthi lokhu imuzi kanjani ngoba bengachazi nengane mfana wami uzwashiya isikole azange afunde unyaka wonke. I mean lokhu azange aqedele isikole. Yabo reason being ukuthi usenalento ukuthi akusesikhona kubo la. So ingakho beyithi umntakazi othola ngiyothola ngibufakazi awuthi mhlambe content ezithini noma mhlambe khona la kuthiwa khona nje uzocela ngibufakazi ukuthi ngempela kunomakhelwane abazi ukuthi ngempela ngumakhelwane ngamkhaliphi la ekhaya akusikhona kaDlamini yabo ngoba ubathiwa bekwethiwa kaDlamini cha bekophuma mina wakamkhaliphi ngoba phela kuyacaca ukuthi untombazane wafika uzokwakha. And secondly asishadile konke into esasizenza ngangiphuma khona la yabo ngangiphuma khona la mathiwa ngiyakhona ngale hambe siyinkomo yabona. So engizama ukuthi uma ukuthi ngicaliselele ukuthi isizathu sokuthi ngimcela ukuthi abe lana ukuthi khona lezi inkinga lezi ngoba sesibothi ihambe kakhulu ngoba lo muntu ozongena fanele angena ngazi noma namhlanje noma kusasa phela abantu ukuphela kwenyanga isisona isikhathi lezo kuphela kwenyanga ngicada sikho isinye. So ke indlela yami ukuthi nami ngikwazi nami ukuthi ngiyivikele ngoba phela nomuntu akukho nala athatha khona. Kufanele ukuthi uzame ukuthola abantu abanye abangakhothi bakusize ngenhlanhla ngathola abantu ba Black Life TV. Kwakusube ngibona ke abangasistayo ngokwabo ke banalento ukukholela ukuthi kutheni into ingaqhamuki kimi akeke ukukhulumele bona labo bantu noma lo muntu othi umakhelwane wakhe ngoba ngathi mina hayi omakhelwane bangazi all to found that akukho nje umakhelwane ongazi yabo ngoba ubugebengu sebumningi kakhulu la ngaphandle yabo. So yilokho nje mabe ngicele ngekhona izona yebo ngiyabonga kakhulu angazi khona. Okay. Hayi. Ngiyakwazi konke lokho Mkhaliphi ukuthi uhleli la ekhaya uhleli noMadlamini. Likhona ke ilanga lapho efikile. Uyangazi ke mina ngihlalele igcikeni ngiyayisebenzela isikhathi esiningi. Uma ngabe efika wayefika nowesilisa nowesifazane. Owesilisa wayegqoka iuniform yamaphoyisa. Uma ngabe efika wathi sengikutholele omakhelwane abasha. Ngifika nomakhelwane abasha. Omakhelwane bakho. Ngisakhumbuli ke noma isibongo wasisho nje ngoba angikunakanga. Ngoba ngangiyazi situation. Wathi kodwa bazongena maduze nje basazobona umuzi. Ngathi ngase ngilalela lokho ke. Wadlula ke esangweni. Wangena nabo ngaphakathi. Wathi hayi basazobheka nje basazobheka. Baqalaza ke nje egcekeni ngikhumbula ukuthi owesilisa iphoyisa lelo lazi letha hawu indlu yangasese hawu isengaphandle kwasho ukuthi vele usho vele ulapha ya ubala nami vele ngisegcekeni yebo ngiyayisebenzela ngakuzwa nje ke lokho kodwa ke angibanga nakho ukwazi ukubuza ukuthi kwenzekani angizange ngibuze lutho futhi wahamba nje kanjalo ngoba thatha ke wahamba
ngalindela ngathi hayi mhlambe ngizoke ngikubone ngizwe kahle ukuthi ngempela ithini into. Hayi ngagcina ke ngingakwazanga ukubona. Nomntwana bengilokhu ngimbona engena ephuma. Kwagcina futhi ngingasamboni kwasho ukuthi angisazi ukuthi kwenzeka kuphi. Kodwa futhi nabo ngangababona bengena ukuthi sebezo-occupy ikhaya. Sibonga kakhulu ma kakhulu nokuthi uvuma ukuthi ufike usichazele kabanzi ngokuthi uqale nini umazi umkhalo. Ngiyacabanga ukuthi leyo information leyo iphelele yenele. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Mbukela bekhaya na kanjani ke udaba angeke luze liphelele la because fanele ugcine ubaba uMkhaliphi esizakele na kanjani. So ngiyazi ukuthi lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi ufakazi sizama ukuqoqa ngendlela ebesizama ngayo. Ibona lokho esinakho manje. Okwethu sisimtholeke uMadlamini. Mhlambe uma sithola ithuba lokukhuluma naye simuze ukuthi mhlambe igunya lokuthi athengise umuzi azi kahle mhlawumbe ukuthi akuso wakhe uthatha kuphi. Stay tuned.